Igama lami nguBongiwe Mwakacele, ngihlala kaMashu. Ngizoveza ukubonga la nenjabulo, shuthi ngokubuka inethezeka nganginenkinga ey'thweni, ngamane ngavuka nje ekuseni iy'nyawo zivuvukele. Okay, ngayitreat-a ukuvuvuka kwey'nyawo, kwase kusala amabala ey'thweni. Ekusaleni kwamabala ngangazi ukuthi ngizokwenza kanjani. Shuthi ngathi ngelinye ilanga ngiyibukela u-YouTube, ngibuka uhlelo Inethezeka TV. Kwakunosisi owayenenkinga naye owayezothula ubufakazi ngenkinga ayenayo kusukela emncane, inkinga yesikhumba. Uthe esakhuluma shortly kwase umphathi lo wephethe uhlelo wasefaka udokotela uCebe, usisi owathi usizo uyena. Uthe mayemfaka udokotela uCebe wachaza-ke ngama-products akhe, wachaza ukuthi enzani nalo sisi lo, ngoba nje uthi kusukela emncane wayenesikhumba esibi, ecwaswa nabantu bomndeni, into ayiphathile bengabe safuna ukuyithinta. Ayike ngabukela, ayike ngathatha inamba kadokotela uCebe, ngathatha inamba yakhe, ngaxhumana naye. Ayike ngahamba ngaye-ofisi lakhe, wangisiza, ngasizakala-ke, ngafika ngathola nayensipho bafethu, insipho le izinto engayisebenzisayo lezi for amabala ey'thweni, insipho, i-dark mark, nansi iyo le. Bese kuzoba i-tissue oil, ngasebenzisa nje lokhu go-3, I think kuyavela kahle. Insipho, ucream wamabala, ngcono ngiyibeke kanjalo ngathi ucream wamabala, nanku. Bese kuba i-tissue oil. Ngakuthenga ngethemba-ke, into uma ngabe uthembela kuyona iyakusiza bafethu. Ngahamba-ke ngaye ekhaya-ke, mawufika-ke uyageza kahle, ugeza ngensipho le. Insipho enze sure ukuthi noma uqeda ukugeza ngayo uyenze iyome, ingahlali imanzi, uyibeke endaweni ezoba right kuyona because iyancibilika. Ugeza ngensipho. Kunjalo-ke mbuke lapha ekhaya, lo ade ekhuluma omunye ozothula ubufakazi bokusizakala kwakhe kuDr Cele. Ake ngibingeleleke mina, igama ngumzothule ngokashembe isibongo. Mafavuke njengedengabani isambane esamba umgosi angalala maqedo olala bafoza nokhathi isikhundla uthi mawuvimba ngala uthukusungale ngumkhofo oyiphayo madakene ushasa nkitsela kumakhuze sefakwe njengosawoti. Ngiyabingelela le Inethezeka TV, uphila kanjani? Nampo-ke ufakazi bokuqala adubuthola njengamanje ade sithumele wona umbukeli emakhaya nombukeli wethu njengeNethezeka TV. Kakhulukazi sithathela kumsebenzi esiqale kuwona noDr Cele. Kuningi esikutholile nabanye abazofakaza esikwazile ukuthi sixhumana nabo ukuthi besondele beze la kwiNethezeka TV. Ake ngibuyele kuDokotela uDr Cele sikhulume naye njengamanje. Dokotela, avele sibingelele sikwamukele kwiNethezeka TV. Sanibonani, uDr Cele okhulumayo. Ngibonga ukwamukelwa futhi kwiNethezeka TV. Ngibingelele bonke abantu eSouth Africa iyonke nayo semhlabeni wonke. Dokotela, yabona siqala kahle namhlanje, siqala ngobufakazi ngoba egcineni nathi abantu bayakhuluma ukuthi asiphinde sikulande uzochaza. Abanye uthola ukuthi thina ubufakazi basithumelela nathi, abanye bathumelela wena ubufakazi. Sathi cha, ake sibuye sidonse nabanye bathe basithumelela ubufakazi ekutheni ukuthi nabo sizokhuluma nabo bukhoma khona la e-studio njengeNethezeka TV. Akuchaze, siqale kulobufakazi bokuqala. Ubufakazi bokuqala sibuthola komunye uMandosi, naye kuqondene neYibongo owasemlazi-ke, kodwa yena wasemlazi. Akuchaze ukuthi ube nenkinga yani? Ubongiwe yeso owakwaMashu. After ebonile kwiNethezeka TV le, njengoba nikade nifikile nizo-interviewer, wangifonela ngoba ngangishila ama-numbers wami, wangikhombisa, washo ukuthi unenkinga. Njengoba ngangiyayichazile ukuthi ngithi umuntu ngicela ngisendele isithombe because kuba lula mangabe ngiyibona inhlobo lwenkinga because inkinga ayifani, then ngiyazi ukuthi okay lona uzodinga ini nani. Hayi ngempela ngithi akangisendele isithombe, asithi okay mayibuye emsebenzini-ke uzozama ukufika e-office-ke. Nangempela wafika-ke, ngase ngibonile isithombe sakhe because ubeyinamabala and ukuthi kwaqala kwavuvukala unyawo, then kwase ungathi-ke ababa kwashiya lawa amabala. Ngamtshela ukuthi ngambuza ukuthi kunesikhathi esingakanani because amabala adepend ukuthi anesikhathi esingakanani njengoba ngake ngachaza. Wathi hayi akanaso isikhathi eside nje, wamane wavuvukala inyawo then waseba nje. Then-ke ngamnika-ke ikhombo yamabala emzimbeni okuyaye kube insipho,
the same insipho lengangichazile ukuthi i-powerful isebenza kuyona yonke inkinga kuwo wonke umzimba. Then cream wamabala ne-tissue oil. Kuthe nje kuyophela isonto ayi ngabona esengisendela before and after esebonga esithi nje ngicela ungiposte bandla ave ngimuhle angikholwa uthi nje abengakholwa akazange azakholwa ukuthi ngempela after a week kuzoba nama results kanje njengoba ngiyaye i-screenshot sikhona njengoba ngisendelile nani screenshots because baye bathi abantu ngicela ungibongele usibongele na kunethezeka bo because ngaba sikwazi ngaphandle kwabo so kuba kanjalo ke so bethe nje waphinde wabuya ke emva kwalokho wabona lawo ma results wasebuya esethenga futhi okwesibili esenzela nje ukuthi ke ku finalize kodwa nje bese ku isithombe sikhona njengoba desisendile nje useke clear nje ngoba uthi isikhathi engichazile wathi yazi ngize ngaphuma emsebenzini ngantshontsha ngayo thenga ibhlukwe because bengizenyeza uthi ngelinye ilanga ngahlala etoilet ngalinda kwazi kwamnyama before ngigibele ngigoduke because bengizenyeza ngendlela engiyona ukuthi umuntu ongibonayo uzothi kwenzakalani yabo so manje wafika seyigqokile isiketi sakhe esezothenga wathenga kwasebusweni ke khombo yobuso because washo ukuthi akekho happy ngobuso bakhe even though kungekho that bad kodwa akekho happy wasithenga ke khombo yobuso ubusy nayo ke njengamanje uthe nje uzoloke update nakhona ukuthi khamba kanjani. Ngizwe kahle kukhona la owachaza khona phambilini indaba yeinsebenzo oyisebenzisayo kakhulukazi ngoba uyibala nje o tissue oil nani kodwa egcineni uthi ku natural kakhulukazi ngisho insipho zakho uyakwazi ukuthi uhlanganise uyihlanganisela wena futhi kuhloliwe akusichazele ekuthena ukuthi usebenza kanjani khona umuntu oqalayo ukubuka njengamanje Nethezeka TV ngoba abantu beya ngokwanda nokwanda usuku nosuku akusichazele ukuthi usebenza kanjani. Indlela engisebenza ngayo that is why ngasho ukuthi I'm not a medical doctor. I'm a traditional dermatologist. Ngiwudokotela wesikhumba olapha ngendlela yesintu. Nothi ngamakhambi lawa ezimbiza emithi. Ngisebenzisa ama flowers, ama roots, ama seeds, ama oils aphuma emhlabathini njengo coconut ngithi yazi ihlahla coconut yazi coconut bese ku extractwa amafutha from lo coconut no olive extractwa amafutha from olive kuningi nje ama rose ama flower ama roses wenza amafutha a powerful kakhulu esikhumbeni ngama roses ialoe vera iplant ngithatha sithi inhlaba ke thina ngesizwe inhlaba ngiyahamba ngiyikhe ngiyiphile ngikhiphe lokho ngaphakathi ijeli kuthiwa ijeli yes ipowerful kakhulu esikhumbeni naseyinweleni because angitreat isikhumba kuphela nenwele umuntu onenkinga yenwele ezingakhuli nakho ngiyakwenza ialoe vera ingena yonke indawo lapho. Ngizwe kahle ngiyabona nala kukhona ama products akhona abhaliwe futhi natural products okusho khona ukuthi kukhona samba ulayini owodwa ukuthi cha thina esibuye sidla obhatata sidla amadumbe suke silapha thina ngaphakathi esiswini ngalapho kodwa sesiyala manje esikhumbeni ekuthena ukuthi ngaphandle sibukeke sicwebezele kungabonakala ukuthi cha lo unekhwashu noma yini phela khona izifo engaqondakala ukuthi yini othola ukuthi egcineni umuntu ngaze uyitshela ukuthi hayi ikhwasho eyenziwa isimo esithile noma isizini ethile kanti inkinga yesikhumba akusitshele usichazele ekuthena ukuthi ngiyawubona okukhona njengamanje la usiphakamisele nje sibuke nombukeli ebona ukuthi wena usebenza kanjani. Okay, njengoba bengichazile ukuthi ngisebenza ngezinto ezi-natural zesisu zesintu eziphuma emhlabathini and I like to use ama-organic products njengobona la kubhale organic coconut oil kukhona coconut oil o normal which is cheaper than low kodwa awenzi umsebenzi ofanayo nalo bhalo organic so obviously mina I use organic ingredients kubhaliwe nama products ham because ngifuna only the best because ngifuna into ezosiza not ukuthi ugcobele ukuthi ucwebezele isikhumba like body lotion ukuthi uyagcoba nje uthi ngingaphashi no mawuyigcoba akube nento ezoyenza esikhumbeni sakho either i-reduce amabala or i-reduce i-cellulite or ama stretch marks or yenza isikhumba siglow esicwebezele nje sibe kanjalo and njengoba ubona la lokho calendula it's like ama flowers njengoba ngisho ukuthi ngisebenzisa ama flowers yabona njengokubona oh yeah ngithi yabona lana ngizokwenza yini ama oils ngawo mawuwathenga they much expensive very expensive so mina as udokotela ngiyazakhela I buy flowers njengoba ngisho ukuthi ngisebenza ngeziteki kanje iwona ke ama khafalisi wami lawa ke mina ngiwasebenzisayo so abo alo
kuzoba ipetrol lena igodi eksuseni amabala nakho kuyisihlahla kuzoba ama rose petals ama roses dried roses ama roses njengoba ubona ngiyabona mase ukubona ngathi ngizokugqoba nje ngizogqoba nje phela thina sibona abantu abagqoba ogwayi bamakhanda yabona ke exactly it's roses wenza ama oils ngawo enza i-rose water if abantu abasebenzisayo uGoogle you can even Google i-rose water ama benefits of rose water isebenza entweni eziningi into zekhanda into zobuso i-rose water le and ngiyazenzela mina because ikhona iyadayisa esitolo but le yasesitolo imhlophe njengamanzi and it's not supposed to be because angithi yabotha ama rose lawo apink pink yes so manje for me it doesn't make sense ukuthi how come imhlophe okay it can be purified ngalo ndlela but mina I believe entweni engizenzele yona yes so from here ngiyazenzela mina rose water yami angiyithengi so I buy natural products and do the yenziwa yona iyagcotshwa noma i-rose water ngifaka almost in everything because na hair spray yangena kwizinto zase mawenza into i-body lotion iyangena i-rose water nje it works wonders for izinto eziningi then kuzoba itsara ulamula kama usayekho ngawazi fake partition it's lemon you can call it lemon or lime ulamula ensipweni ukhona ulamula ensipweni yobuso that is why i-dryer amafutha esikhumbeni because yabo uthola ukuthi umuntu oneyinduna mostly umuntu oneyinduna bokunotice ukuthi skin sakhe siba oily yes so insipho yethu inolamula ine aloe vera inenhlaba phakathi zonke lezo zinto they very good powerful ukufight ama pimples so njengoba nje I use organic fresh njengoba nje from esihlahleni I extract it juicy from your hayi ukuthi ulanda usukhanyiwe wena ufuna nje unjalo and then lo uginger it's a ginger root uginger nje nawo siyawugrate sifuna amanzi kuona si extracta ijuice yakhona nayo inezinto eziningi ezenzayo even like ukureduce amabala and all that so zonke lezo zinto people can Google ukuthi ama benefits azo lokho you can mhlambe uzothi ginger futhi akona ginger lo it's turmeric abantu abaningi bajamela i-turmeric powder but le i-original iyona i-roots turmeric roots iyellow yabo uma uyikhatha uyithi izokudaya njenge-turmeric izoba yellow yes i-turmeric ke nayo i-good kakhulu especially eksuseni amabala futhi nazo zonke izinto eziningi uphinde ubuke la it's licorice powder it's organic so engizama ukuchaza ukuthi we do use ama organic ingredients yes even shea butter bami kuzoba i-raw shea butter lokho i-beeswax it's raw beeswax it has to be raw natural you know so njengoba ubona it's raw beeswax because le enye uzoyithola khona le kuthiwa ama beeswax pellets yabo isuke isingathi amagaqani ngathi ama pellets isiyenziwe lena uyibona ukuthi raw ngiyibona it's raw njengoba injalo so mina sengizoyigrethela yona ngiyenze lento engifuna ukuyenza ngayo you can use in soap yasebengena ensipweni yangena into enizokugcoba and i-powerful kakhulu so kuningi these are some of them yazi khona umuntu ongabuza ekuthena ukuthi uqala kwakho ngoba sake sakhuluma uqala kwakho ngoba nawe uke waba nenkinga yisikhumba before so ngifuna ukubheka la ekuqaleni kwakho nje ekuthena ukuthi uthi ngiyokufunda emva kalokho ngibuye nento ezosiza abantu ngoba egcineni umuntu olalele noma sibuka njengamanje ekuthena ukuthi ebe nolwazi ekuthena ukuthi lento oyenzayo uyenzela abantu ngoba nawe kukhona la udlule khona yebo kunjalo nje kahle even ngifunda I always ngangifuna ukuba i-social worker so I've always been that person or ngiyacabanga ukuhlangene nofuzo futhi because ngingafuza uma ngihleze ngumuntu othanda ukusiza yabo even though ngiyenza into but kumele ngithanda nje ukusiza umuntu yabo so iqale ngizenzela mina kahle njengoba ngangichazile before ukuthi ngeke ngaba nenkinga yesikhumba nomntwana oba nenkinga yesikhumba and all this and then ngokubona abanye abantu and abantu kuyadlalwa ngoba eminyango yabona ngithe yabo nje after i-video lena ngithathe kona abantu abafikayo abantu banezinkinga eminyango abantu banezinkinga eminyango and abantu bayasho bathi sizame yonke into sithenga izinto ezikanje ugcobe kudlaliwe ngathi so and then mina since bese ngibona ukuthi lento engiyenzayo inawo umehluko ngase ngibona ukuthi okay ake njengoba ngangichazile angiyifundeke manje ngiyifundele ngiyi-professionalize ukuthi ibe professional enough ukuthi ngikwazi ukuthi ngiphumele ngaphandle ngisize nabanye abantu yabo
then ngayifunda ke vele ngase ngiyazi kahle kahle ngisho ukuthi kuhlangene nesiphiwo futhi ngoba vele ngase ngiyazi ukuya kwami kwasikukuyokwenza nje ukuthi kube professional nalokho yabo. So kahle kahle kuyisiphiwo sami ukuthi vele ngisize abantu ilokho engakusho. Yabona namhlanje sizongena kakhulukazi kubantu nabo esibabizile ukuthi beze la e-studio sizokhuluma nabo ngoba kubalekile ukuthi kuthulwe ubufakazi bomsebenzi owenzile nabantu ke ngoba sinazo izithombe zabo before sinazo futhi izithombe zabo nokuthi bazovela bukhoma namhlanje. Kodwa izithombe zabo amabala amashanda babenawo sinazo eza before kodwa ubasizile kakhulu kubalekile lokho ekutheni ukuthi sikwenze into abantu bayibona ukuthi thina siyayilandelela nomsebenzi siyawulandelela akona kuphela ekutheni ukuthi sikhuluma nawe kuphela emva kalokho mase uyasala ngoba egcineni makuya khona abantu abas inbox bethi into zaba yifiki kubona siba nenkinga nathi ekutheni ukuthi zabalethela mhlawumbe umuntu oqolayo ngenhlanhla ke bonke abantu basancoma. Ngifuna ukuya la ekutheni ukuthi futhi izinto kakhulukazi kuyenzeka ukuthi umuntu kude sayixoxa leyo before sicacise futhi namhlanje ekutheni ukuthi wenze njani mekuthumelela isithombe usegoli omunye se Cape Town kodwa egcineni umsebenzi fa ufike kuyena. Ngiyajabula kakhulu lapho ngoba asifika ngalapha ekuqaleni and if ngichaza nje ama customer ami or abantu engimasiza kakhulu akubona abantu abala around eDurban bakude abantu bako Limpopo baMpumalanga Cape Town Joburg nje bakude so ngiyabaposela ngiyaposa ngoPep ukhona no RMX mawufuna ize kuwena straight endlini uPep wona affordable kakhulu and ulegit yabo straight uyashesha ukufika kumuntu because khona 3 to 5 days now RMX uyafika sometimes ubuye ube nama delays so abantu abaningi nje kakhulukazi ngibaposela ngoPep because khona no 60 rand uyakwazi ukuqala ku 60 rand ngisho ngabe ukuphi ngisho ngabe se Cape Town uzokwazi ukuthola impahla yakho ngo 60 rand which leyo ithatha 7 to 9 days i-delivery ukuthi ifike kuwena mase kuba khona eya 110 leyo ithatha 3 to 5 days. Okay ngifuna ukubuya la ekutheni ukuthi shuthi umuntu mayithenga iproduct kufanele ede nemali mhlawumbe kaphepha ukuze ikwazi ukufika kahle. Yes njengoba usukuthenga nje online kumele uede nemali ye-delivery and I've got good news sesine i-online shop yethu si-active so you can even go online and shop sesine online shop www byenhleproducts.co.za uvele shop lapho uchoose into oyithandayo ukhokhe online because abanye abantu banalento yokungayithembi into yomuntu sothi ngizofaka imali lomuntu angangiboseli so you can actually just go online ushophe mina ngizofika sengithola imessage uthi okay nanti order bese ngiyathumela impahla yakho. Okay ngifuna ucaciseke lapha na ku www. ngoba kube notutu lapha kube notutu lapha uyicacise nje ukuze nami ngizongena manje ngicheck okay so it's actually byenhleproducts.co.za mawungena ku Google nje utype noma ungangawufaka u www uthi nje byenhleproducts.co.za okay ngena straight ku shop yethu. Okay ake senze kanje njengamanje sisongena kofakazi siya straight kwabanye ofakazi sibabizile e-studio dokotela sizobuya kwena sesiyovala nje egcineni kodwa njengamanje ake senze kanje sinethezeka TV uyasilandela enkundleni zokuxhumana ngena ku Facebook page ungene ku TikTok ungene ku YouTube uzosithola na kanjani sinethezeka TV igama lohlelo sithi uphila kanjani ake sidlule la masibuye ngala sibuya nofakazi wokuqala. Njengoba beshilo ke mbukeli lapha ekhaya ekutheni ukuthi sesibuya nabo ofakazi okuyibona abazofakaza ngama products ka Dr Cele. Njengamanje ukhona uMadlamini ukhona uMangobese esizokhuluma nabo njengamanje. Ngizoqala ngala kuMangobese sikhulume naye. Ake ngikubingelele Mangobese, ngikubingelele kwiNethezeka TV. Baba ushambe ngiyaphila baba. Awu siyaphela ngimqabaqaba kweqabule Vinika. Ake sibuye kuwena. Wamuhle kangaka. Akuchaze nje istory sakho ukuthi kwenzakalani uze ufike la ku Dr Cele ekutheni ukuthi uzothenga ama products. Hayi ngizoke ngithi nje ukunaba. Kahle hleni ngibona ngimuhlanga ngisizwa ama products ka Dr. Ekade introduce akona ama products ka Byenhle. Okay, uqala kwami ukuwabona ngawabona kuNethezeka shop. Ngakade guys senza yonke ukulungisa ukusoba ngathi ngiyabuka nje ukusoba iyani
kwathi kuhambe isikhathi ngavele ngaphelwa yinduna. Hayibo into engizoyithini hayi angisakwazi ngisho ukuphuma-ke manje ngisho le nto kwethu sekumele ngicele ngithi ngiyagula kwa-decide ukuthi kumele ngifune ilivu-ke manje. Okay, kwahamba isikhathi ngilo ngizama ama-products amaningi kodwa wazange azangisebenzeli. Ngase sengibona ukuthi nemali iyangiphelela-ke manje. Nani niyazi guys, uma ngabe unenkinga awukwazi ukuhlala ngibhizi efonini ngiya-check ukuthi yini manje ezongisiza yini ezongisiza. One day nje ngabona inethezeka show intombazane iyachaza ukuthi yona isizame 3 times ukuzibulala. Ngenxa yesimo sobuso bayo, ubuso bayo buxakile and isizame yonke into ayisizakali. Luckily yahlangana no Dr. Cele wayisiza ngama products lawo. Ichaze ke intombazane ukuthi ke okay iyaqala iyasebenzisa ikhombo yasho okay yasho ukuthi ipage ke la Dr. Cele solithola ku Facebook. Mina leyo ngijima ku Facebook ngiyofuna phela into ezongisiza ngixakekile ngazi angikwazi ngisho ukuphuma. Ngalithola ngempela ipage ngabona instruction akhona ngamfonela uDr. Cele ngoba nenamba ikhona lapha epageini. Angitshele ukuthi hayi cha ama products akhona ucela ngimshuthele. Okay ngimshuthele but ngisho ukuthi indlela esengijahe ngayo lento ngoba angikwazi ukuphila nobuso kanje ngcono ngivele ngigibele ngize kuyena. Ngalala kwase ngakusasa ngavuka nganikele eThekwini ngahlangana naye uDr. Cele wangikhombisa ama products abhayi enhle. Luckily imali ngangiphethe ayi enough. Ngithathe ama products ke ngihambe ke ngiqale ngiwasebenzise ke manje ngiqale hey guys ngabona umhlola mina lapha ya kwathi kuphela isonto ayesha amaqhubu la asebusweni enduna nakhona ukusha kwakho kusha kamnandi ngoba ngenkathi kusha akusali ibala ukubona mangabe kusha induna ukuthi kusala i-dark spots yabo mangabe lisha liyasha nje liphele kushe kuphela kwathi kuphela isonto ngase ngubona umehluko omkhulu ukuthi wow hayi cha ngayisebenzisa ngicathi kwathi kuphela 2 weeks hayi ngase ngi-right ngibona ukuthi hayi cha ubuso bami ngayiqeda ikhombo guys ngeza kweserum serum number 1 iserum ngiyaglow njengoba ningibona nje sekuyiserum nje engakusho ukuthi wena thenga ikhombo bese ulandela ngeserum guys iglow nje. Ngifuna ukubuya la ekutheni ukuthi lento yenzeka nje ngoba ukhulume ngokulunywa ukuthi waqala walunywa yaqala lento kwamila induna. Ngifuna ukubuya la ukuthi kuthatha isikhathi esingakanani ngaphambi kokuthi ufike la ku Dr. Cele ngoba ukhulume ngamanye ama products ukuthi wawazama. Kungithathe almost 2-3 months 2-4 months ngoba bengilokhu ngizama ngitshela ukuthi hayi ngizoba ngcono kulokhu bakurecommend futhi ukuthi hayi iyakubani uzosizakala yebo bakubani uzosizakala nakhona ukuthi ngimbone uDr. Cele intombazane advertise uDr. ngaba nakho ukuthi ish nalokho mhlambe ngizokuzama bese ngingangisizi while sengihlala isikhathi esingaka kodwa futhi angikwazi ukungazami nakho ukuthi ula eduze eThekwini uDr. Cele umuntu omnyama futhi ofana nami ish but ngathi let me try ngoba intombazane sengibonile ngazama ngempela luckily angizange ngize ngiqede ngisho isonto kuyena ngabe ngubona umehluko. Ngizokahle ngizobuya ngala kuMadlamini. uMadlamini ungomunye ke waphetheke nama products ukwazi ngisho ukukhuluma nangawe ade ngimbona ukuthi ujabule kakhulu ekutheni ukuthi ngikhuluma nawe uthi wena uzofika nama products uzochaza ukuthi usebenzise mapha ama products kanjani. Akusichazele Madlamini story sakho qala ngaso emva kwalokho singena kuma products lawa owaphethe ekutheni ukuthi wena uwasebenzise kanjani. Istory sami mina ngibe nenkinga kakhulu ngivele ngamela induna I think bekuJanuary ngavele ngamela nje induna engazazi nami ukuthi iqhamuka phi January February March ngokwasho ukuthi ngilahlekelwa iphone ngoApril hayi iphone yami yafa okay usilive lesiyazana nakudala from 2009 nami bese ngivalekile emehlweni ngikhohliwe ukuthi konje lo muntu angakwazi ukungisiza nanokuthi into esekhaya kungayitshela ukuthi lento ingangisiza nisondelane naye yes sondelene so ngahlala ngine stress kwathi ngelinye ilanga nje ngangena kwaThapha sesiwami ngami WhatsApp ngimuyishela ibirthday because ngangibone epostile ku status sakhe ame sangibuza ukuthi ulaphi ngimtshela ngithi hayibo ngisekhaya mina athi awu iphone ngimtshela ukuthi nginkinga yephone ngigibele ngiza kuyena yazi ukuthi mengiza kuyena azange akholwe into engangiyona ebusweni ngabuyela ngathaka kwalo wanginika lo ifirst combo ngabuyela back ekhaya ngageza ngayo ifirst combo ngayisebenzisa from insipho ifirst toner ifirst moisturizer i-day cream night cream udark mark cause bekusekusele namabala kumina and bengathi bekushaya ama dark spots amahambi ngifuna ukubuya la ekutheni ukuthi uqale emakhaya lento yenze kusemakhaya lento wena mo notice iqala kanjani emakhaya imbangela yayo uyayazi noma cha angiyazi imbangela but yaqala ngiqhuqhuva nje elilodwa elincane ngathi ngiyabona seselagcwala liba nento engathi yelo kwagcwala ubuso bonke engengazi nami ukuthi kwakuyini ukuthi kubina namhlanje amanzi enwasebenzayo mhlawumbe akuthinteki indaba yona
Okay, awuqhubeke la usuthola le mkhiqizo yokuqala ikhombo yokuqala le. Yes. Ngasebenzisa i-first combo wanginika i-first combo uDr Cele ngahamba nayo ngageza ngensipho ngangiyisokha cause kwase kuwe so kwakudinga ukuthi ngisokhe angasadinga ukuthi ngigcobe ngigeze kwakudinga ukuthi ngisokhe ngasokha ngensipho and i-first toner idinga i-cottonwool. Oh yeah. Ngangifaka nge-cottonwool ngigcobe i-moisturizer ngifaka u-day cream ngifaka u-dark mark mase ku-right uma sekomile mase ngenza i-serum ngisebenzisa i-serum for ukuthi i-glow. Ntambama ngifaka u-night ngigcobe konke mase ntambama ngifaka u-night kwawuze ukuba ngibanje ngiqala ukuyisebenzisa ngo-end of June kuze kube manje ngisebenzisa and ngiphethe kahle. Ngiyaxakeka la makuya ngokuthi sikhuluma ngabantu kakhulukazi okumele besondele sibonile nawe ezakhe izithombe za before zabona zamanje ukuthi hayi cha yabona sisibona wena ke manje sizokhuluma nawe ebukhoma ekutheni ukuthi yabona mawubuka isithombe uqala usebenzisa mhlawumbe lezi insebenzo umuntu ngeke ekholwe. Ngifuna ukubuya la ekutheni ukuthi wena ubumazi uyawenza lo msebenzi esikhathini esedlule ubungayiniki ukuthi umsebenzi wasekhaya noma into yasekhaya noma umuntu osondelene naye engakwazi ukuthi ekunike into engakusiza kulesi simo obhekene naso. Ngifuna ukubuya la ekutheni ukuthi wena ungamnika kanjani umuntu ithemba kakhulukazi siyazi ukuthi makuphushwa imisebenzi noma kukhulunywa ngemisebenzi eyenziwa yithina abantu abamnyama uthola ukuthi abanye abanaki ngenxa ukuthi kwenziwa usibanibani. Ngifuna ukuya lapho ngoba nawe ubungekho engqondweni ekutheni ukuthi nawe ubungasizakala ungathini kumuntu okanjalo. Mina ngathi umuntu into abokayizami nanokuthi mina bengayitshela ukuthi into yasekhaya ngangisiza. Because vele bengayithathi serious abo ngoba uyazi ukuthi into yasekhaya wazothi udokotela akaze laphi. Oh yeah. But ekuhambeni kwesikhathi ngasho mina ngithi umuntu into kubalekile ukuthi into uyizame uhlule kuzamile. Mina bese ngilahlekelwe amathemba wonke bese ngingazi bese ngizamile ngahluleka. Kwayikhani ngizosizakala kwibuy enhle. Ake sikhulume ngalama products uvele wafika nama products lama products ofike nawo imaphi ngiyabona ukuthi usukwazi ukwachaza angazi noma ukwazi ukwachaza ngalesi simo sakho noma bekwenze njani akusichazele usithatha usibeke ukuthi uqale nini ukwazi ke lawa ukuthi asiza kanjani mase uyasitshela ukuthi asiza kanjani. Ngiqale ukwazi ngoJuly sengisebenzisana naye vele udokotela manje sebenza naye ngama products. Ngiqale ngoJuly because siyawakha from scratch wonke insipho konke nje insipho office toner no moisturizer konke nje siyakwenza no day cream no night cream no dark mark no serum. Okay, ngibuka lapha na u-day cream ubonakala umhlophe kusho ukuthi ugcoba emini wona mase kuthi lo i-night umnyama kuhlukene kanjalo. Akubicaciseke ukuhluka kwawo uqala ugeze qala mase uyayigcoba noma wenze njani kakhulukazi uchaze nje uchazele umuntu obukayo njengamanje one by one ukuthi lo usebenzisa makunjani. Okay, qala ngensipho insipho ke leya dokotela bayaziyo bengayiphethe la. Qala ngayo ugeze ngayo mase somile isikhumba uthatha i-toner i-first toner i-first toner uyigcoba nge-cotton wool. Oh yeah. Then mhlawumbe uzolinda 5 to 10 minutes mase komile nawe uzosiza isikhumba sakho. Mase komile uthatha i-face moisturizer uyigcobe na i-face moisturizer yona ayidingi i-cotton wool idinga ukuthi ufake nje esandleni bese uyarabha ubuso. Nakhona uyalinda 5 to 10 minutes ebese uza ngo-day cream. Oh nice. Ngo-day cream. Oh yeah. U-day cream ugcoba after face moisturizer. Mase uqedile u-day cream uyalinda nakhona uzogcoba u-dark mark cause mina benginama spots la isilwa nama spots la uthasuke yisi. Ugcoba u-dark mark ulinde nawe isikhashana uma usomile u-dark mark usuzogcoba u-serum owe glow. Yes u-serum ugcoba ekuseni ugcobe nantambama. Nakhona ntambama futhi wenza same thing uthatha insipho uyayigcoba ebusweni uyageza uyalinda uthatha u-cotton wool face toner kube i-face moisturizer mase sekuzoba u-night cream ebusuku u-night cream no dark mark nawo bese kuzoba i-serum. Oh yeah. Okusho khona ukuthi kuyafana ukusebenza kwakho ekseni nasebusuku kodwa okuhlukile ukukodwa ukuthi kukhona i-day ne-night. Okay, ake sibuyelana ke ekutheni ukuthi
abantu bayasizakala nawe usuyabona basizakala phambi kwakho kunobufakazi esike sabudlala bentokazi kaMashu nayo ebichaza esayo istory kuthini kwena njengamanje ake sithi sikhuluma ukuthi uphusha lo msebenzi ukuthi abantu abamuse ukuthi behlale nezinto beyibuke izici uyayibona lonto abasukume beyibambe iqina ngoba egcineni omunye umuntu uthola ukuthi ziningi izinto nokuthi engayinyizi phambi kwabanye abantu kakhulukazi kukhona abafundayo omama abasukumela abantwana babo ungathini kubona abantu njengamanje Mina ngathi abantu abasukuma bangahlali phansi isikhathi siphelile abantu abasukuma baphume ngaphandle bathola usizo because the time usukuma ufuna usizo uzokwazi ukuthi ulithole usizakale njengami ngoba nami ngikwazile ukusizakala Ngibuyela ngala kumamqungebe mangoba bese siyagoqa njengamanje kunina mase sibuyela kudokotela sesivala nakuyena ake ukhulume udaba lakho ekutheni ukuthi emva kokusizakala kwakho ke njengamanje ungathini kwinethezeka TV ungathini kudokotela ubonga ungathini kubantu abasibukelayo emakhaya Engathanda ukudlulisa mina ngingathanda uqale ngibonge inethezeka show kakhulu ngoba ukuba ngizange ngize ngingene kwePage labo bengeke ngize ngibutholele ubufakazi balo sisi lo bengeke ngize ngiyazi iproduct kaBay enhle bengeke ngize ngimazi uDr Cele ebese ngiphinde ngibonge kuDr Cele ukuthi ama products akhe angisize kakhulu ngendlela ukuthi sengikwazi ukuphuma ngenze yonke into engifisa ukuyenza while ngihambe emgaqweni abantu bangincoma wazi wamuhle usebenzisa ini yabo kuningi nje ungisize kakhulu uDr Cele guys engakusho ukuthi iglow bafethu ifestival yeza manje ithi uphuma ungaphumi negravel ebusweni thola nayi serum thola ikhombo yakho thola iserum number 1 ngeke uzuyisole ngiyabona uyaglow njengoba ubona nje kulungile sibonga kakhulu Madlamini siyabonga kakhulu nawe Mangobese sibonga kakhulu isikhathi senu sokuthi nani niyeke konke enikwenzayo nisondele la nizohlala nathi nizoqinisekisa abantu benibone bukhoma kuningi ke abasivezele kona zikhona izithombe zakamuva zikhona ezamanje okuthi ukuthi sizohlezi sithokoza ngelinye ilanga makukhona mhlambe nani eseni ekusebenzisa uthola ukuthi uDr Cele uthi hayi la ungakhona uvula i-tea room nawe dlulisa kwabanye abantu noma uyakuthuma uthumeke futhi sizobonga kakhulu ngoba lokhu umsebenzi omuhle awenzayo nokuthi ekwazi ukuthi enisize nani nibukeke ngoba nibukeka nje nathi asizenyezi makhona nami makuya ngokuthi kukhona engimbonayo mhlawumbe kulula ukuthi ngimsondeze ngoba ngiyabona ukuthi kuno before no after esibabonayo into ephathekayo sibonga kakhulu kunjalo njengamanje sibheke kuyena uDr Cele sesogoqa yona inkulumo umbuke lapha ekhaya ekutheni ukuthi ezinye zezinto nemininingwane yonke zitholakala kanjani imininingwane nokuthi ke uma kuya ngokuthi lo msebenzi nawe noma uthanda ukusondela uwenze njani uma kuya ngokuthi uaround eThekwini wenze njani ukuze ekwazi ukuthi umthole masibuya ngala siyaqhubeka uDr Cele sobe sesivala naye Iserum iyona engisebenzele kakhulu ngoba inkinga yami nje benginalama holes angazi nokuthi nawabizana ama-pimples what but nje hayi angifuna ukungasho shame kodwa I'll keep on posting and sending you ama-pics because nje akusekudala inyanga ayikakapheli nje ukuthi ngiyisebenzisile but nje hayi ngiyabonga sis uNkulunkulu akwandisele angisho ukuthi ngithini but nje kukho konke ngoba ngiyacabanga nje umuntu wesifazana nje menenkinga yobuso ibuye imhite ku rock bottom but nje ngiyabonga kakhulu and I will keep on posting and angifuni uqamba amanga ngiyabatshela nabanye abantu ngeproduct yakho ngoba bengacabanganga ukuthi ngoze ngifike kwi-situation ekanje noma mhlambe ngoze ngifike kwi-position ekanje ngoba kade mina ngaba nenkinga yobuso Dokotela ofakazi siyabezwa bayakhuluma bayikhulumela bona ngoba ubona nawe ngifuna ukuthi dokotela ke sesigoqa nje ugoqe konke imininingwane nokuthi nitholakala laphi umuntu oza kuwena uza kanjani ngoba kakhulukazi abanye baya WhatsApp abanye baya phone ake sigoqe
Okay, sesigoqa ngicela ukubonga ukudlulisa ukubonga kulapha ababuyela kumina bangitshela ifeedback baningi kakhulu ngenxa yesikhathi nama voice note akhona nje ama testimonials baningi bayabuyela back, so ukuze ngazi nami ukuthi ikhamba kanjani. So sengiphetha ofuna ukusithola ngama Tuesdays and Thursdays sisuke sike 166 Victoria Embankment eDurban ngikulo Margaret Mncadi ngasemtateni. Then during the other days ngise number 186, that's a home office 186 kuwona futhi Victoria Embankment eDurban kusondelene. So umuntu angangithola lapho. Inumber is still the same 081 055 4332 081 055 4332. Our Facebook page is by Enhle Natural Glow Beauty Products, na ku TikTok it's by Enhle at Natural Glow at siyatholakala nalapho. Njengoba bengichazile abakude siyaposta ngophepho. Inumber yethu is on WhatsApp, na ku YouTube channel it's by Enhle Natural Glow nakhona, na ku Instagram it's by Enhle Natural Glow. So siyatholakala zonke indawo, so abantu bangasithinta awufuna ukusizakala onenkinga nje yesikhumba noma makhona ombonayo ukuthi unenkinga yesikhumba, because abanye bayasaba ukuphumela obala, abanye akazi uzoshonaphi, omunye mhlambe akakazi ayibona ivideo akazi uzoshonaphi, omunye futhi akathembi ngoba usekuzamile kuningi okunye akathembi ukuthi uzosizakala. But ama feedback engiwatholayo mina ayangimangaza every day, because nami ngibona izinto ebengazazi nokuthi nami sometimes i product yami yakwazi ukuthi iziqede, kodwa ngibona ngama results i feedback engiyibona kubantu. Dokotela, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabonga nami. Kunjalo ke mbuke lapha ekhaya siyabonga kuDokotela Dr. Cele ngoba esho iBio Enhle product. Ungangena lapha na kwi Facebook, Instagram, bani uTikTok, yonke indawo uzokuhona ukumthola, ukwazi ukuthi uthole neminye imininingwane khona, futhi imininingwane yakhe ngoba uyibona la screenini iyona ke ozokwazi ukuthi umthole kuyena. Igama lami ngumzothule kwaKashembe Isibongo. Insizwa enhle kuna zonke insizwa eningizimu Afrika engaphezulu kwamaveli ifakile egeni ayiphinde idibane yipa.